Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane isangoma esipula ngezinye esipula ngamathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo enhliziyo ibomvu zamadoda. Delegate labathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Bakwethu ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi uma ukhuluma iqiniso awuthandeki. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi uma ubeka umbono uzodinga ukuthi usekwe, yabo. Lento le ngizokhuluma ngayo ngiyacela ukuthi angilwi ngayo. Ngiveze lenye page eliba buhlungu ngalo egcineni. Kukhona abanye omelaphi abathi baneziwasho noma banemithi. Uzogeza ngalomuthi ufake imali phakathi noma 10 la eSouth Africa ufake izimali zala eSouth Africa. Mawuqeda ukugeza ngazo uzothatha lowo muthi loyo noma uthathe leyo mali leyo uyelahle emgwaqeni izocoshwa ngabantu, yabo. Mayicoshwa yilo muntu usethatha amashwa aloya muntu, yabo. Lo muntu angazi noma uyalapha noma usuke enzani, yabo. Methe umuntu hayi uzogeza mawuqeda ukugeza uthathe leyo mali uyoyiphosa emgwaqeni uyocoshwa ngabanye, yabo. Mawucabanga emgwaqeni ekseni yilabantu abavuka bemsebenzini. Okwesibili izingane zesikole eziye esikoleni ezinye ayikheri, yabo. Ngalesikhathi zingakheri ithola le mali ziyacosha. Lamabhadi namashwa angena kule ngane ezincane, yabo. Yikho ngithi kena lapho kungcono uma ngathola ukuthi uyayenza lento yakho leyo mali umane uyigqibe, yabo. Ngoba uma uyiphosa emgwaqeni lezi inkinga zakho seyizonamathela kule ngane. Le ngane kusamele ikhule, le ngane kusamele ifunde, le ngane kusamele ukuthi izondla umndeni wayo, yabo. Sengisho ukuthi lento iba buhlungu kakhulu ngoba kukhona abantu abavalekelwe izinto bengazi ukuthi yini, yabo. Kanti umuntu wayihambela wayicoshela leyo mali leyo, yabo. Angilwi, ngiyazi ukuthi kena abanye bengayivala le video beyireport, yabo. Ngoba wena mawugeza ufaka imali phakathi uthatha le mali uyoyilahla icoshwa ngomunye, yabo. Lo munye naye uswele uyahamba uyothenga into ezomsiza. Lezo nkinga lezo sezingena lo muntu lo, yabo. Naye udinga usizo. Sengisho ukuthi yena azizamene elinye iplan bomakhosi. Azizamene elinye iplan bathandazi. Is not ukuthi yena yonke into isiyoba kanjalo ngoba le inkinga lezi ayilapheki mazinjalo. Siyathokoza.